awukho ugesi endlini zithe mayiphumile wana zaphahlaza ugesi wethu asinazo isigubhu sikagesi sasha amaphoyisa amthathe wona lo mfana amphuthumise esibhedlela afike afake izinto zakhona ndifonele uyise emsebenzini usebenza ekhaya lamabuye bayethu baba emzini weNazaretha kusesibhedlela makungena umuntu ufika asinde abuye lo baba afonele unkosikazi wakhe eMangweni esikhothe athi nkosikazi umfana sengibuya kuwe kodwa ulele awulingise ikhude manje sabukheka ungene phansi kwemoloba uthatha izadili uyobheka ukuthi kukwenze njani ahamba unkosikazi afike lapha uma ifika ithi le ndoda ngibona ithuna kodwa seligcithiwe le ngane kufanele ishone ngesonto manje suka lapha endlini ohlala khona umuntu oyiNazaretha isinde ngaye zitheza ukuthwebula izilwana zasaba lo muntu oyiNazaretha lapha endlini zaphuma zabaleka amen yasinda insizwa kaKhumalo ngisho ukuthi bangcwele inkulu into esiyiyo amen noma uwedwa uhlele endlini baba wami ma wami woke uzibuze ngiyawuthanda umgidi ngiyathanda ukuhlabelela ngiyayithanda intshumayelo ngiyathanda ukubona iNazaretha inobuso nomatheka nje ngijabule wena uthandani wena kulezi izashela izinto ujabuliswa yini unyaka uphelile ingaki ikethelelo oyenzile ethempelini khokhele ngazo sibayisa bangako subakhohlisile ishada nini ikethelelo la ethempelini dala yini ngashadi ngoba inabantu ethandana nabo inabantu ehlala nabo konke lokho sikwenza nini phelile unyaka sesinomuze ethemba lethu kunesimayo uzongena nini nesimayo udla umzimba kashembe udla inyama kashembe ulothe encwadini yokuphila nemindeni yakini eyahamba ushembe ingambonanga uzokwenza nini lokho akekho osumkhothisile ngale mkhokheli lapha emcimbini wamakhosazana khona inkosazana eyaphakamisa lapha yathi icela ukubuza ukuthi ngapha ngakobaba kukhona obani njengoba komama kukhona intethelelo ngapha kukhona bani ukhona bani kithi abekho inobadukisile thina singobani thina uma ngale kukhona izintombi zentethelelo zithethelele kanjani zisukaphi zivelaphi zenziwa ubani shumayela ufunde le ncwadi uqale verse 11 le ibhalwe uNyazi elini kufanele sibuze kanjani ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu awonakali awuqale verse 11 ufunde le ncwadi ibhalwe uNyazi bese sibuya abangene ngewindi side samkhokheli ngicela makuphuma inkonzo bahambe bayobhalisa kuye bazivume bazibeke kuye lapha kulesi yasiphika kukhona imithetho yalabo mama ngoba lezo mama bethu uNkulunkulu wafika wena wasenyameni awufundi ukuthi uthini uNyazi sizoqala ngizefezele 11 verse 11 zokushuma leseshiya sezihleli athi la ngicela nihloniphe abazali ningabe lisaqoma ningabe nisavumela umuntu ozothi uyanihlambulula ngokuthi inkomeni noma niyahlanganiswa naye angisafuni mina uma kukhona ofuna kulokhuza akakhiphe izinkomo zoboya zibe isithupha
niye enkantolo nibuye nishade naye lo kuphelile ukudlala umaqashilana la niyakholwa angikhathali noma izingane seziyishumi kuzoba njalo ngeke ngivume kudlalwe ngane ngoba noma ubani uyaba nephutha wathi ezulwini likaShembe la esibizelwe khona awungeni wathi ezulwini likaShembe leli esibizele khona awungeni ngokwenda ngoba abanye ngeke besenda kodwa abonde izingane zabo abazali bazo bacele intethelelo kubo ngokuzala kwabo angazi ke kubazali ngoba ingane ayizimithisi wathi niyabona uma nje ningabuyanga nangcoliswa isiphika nangcolisa isiphika sikamkhokheli sobonana kwelizayo akufuneki niqhubeke nomjolo kunezifo eziningi la ngaphandle angazi noma niyazini ukuthi isibusiso yiso esifaka umuntu ezulwini nizomthathaphi manisalanda izingunguluzi zibe kini ubuye uze phakathi kwabangcwele uvuka engunguluzini ayilobole ayikwenze lutho nakuhlawula nje kuphela nosa amaphisisi niqhubeke nikanane ngoba ngemva ngokuvame yomuntu nasi isibusiso sini celani uxolo kubazali ningabuye niqome inkulumo le elikhulunywa uNyazi izintombi zentethelelo ngiyacela ke bangcwele ukuthi njengoba uNkulunkulu ekhuluma kanje la ethempelini asingagani ngengane zabantu amen asingagani ngengane zabantu la mazwi akhulunywa uShembe la uwabhekise kuthina sewazi igeza lezi ngane zakhe wayiqamba igama wathi uthethelelo ngoba uzithethelele umuntu osefuna ukukwakha umuzi akaqonde kumkhokheli hayi angene ngefasela savumelana nomkhokheli sathi icala lomjolo la ethempelini esikhuluma hlala ngaphandle nje uzugcwala intuku isole dustbin ebhinini mase kumisela ukujola ethempelini siyokhuluma sithini ngalo ngoba into singazange siyenze kujola kanjani usontweni lesi sihlabelelo sisokubani singihlanjulule
ngiyadoja mkhokheli ngafunda iBhayibheli ngezwe uMpostoli uPawulu wayengaganiwe kodwa wayesenza umsebenzi kakhulu mase kaNkulunkulu mase ngifuna noMpostoli uPawulu eyenzayo mase ngithi ngeke ngisagana ngoba ngithanda ushaya ngithanda uNkulunkulu amen ngihamba abantu abasha ngokusengale kwentaba uthi ngikhuluma kakaveli noma ngabe ubuye emfuleni ushone ekhishini uyopheka uyafekeza lethi noma uwile ngesigubhu samanzi waphela amanzi uzongisefa kunjalo Titus 2 noma ngabe akahlambulukile nathi hlasuthi angikujabulelanga lokho ngeke ngisho ukuthi ubani fonela ehlasuthi la umakoti wami utetile izolo ngicela ukumlanda yini engizobuya ngikona ingane uma ukhuluma into mina ngiyibheka ushembe enhlizweni yakho ukuthi usehleli ngakuphi ushembe kulo kulamakamelo nawo yilipho obeka ushembe kulo nemithetho yakhe ngithe ecela uthuma udadewenu bamlanda hayi wena waphatheka kabi singabambi itoho makhohle kodwa sikholweni siphelele kushembe silele ebusuku ushembe sigade sithandaze ebusuku ushembe silalela siphendule siyahamba siya kukhisimusi asizivikele ey'ngozini zemigwaqo sifike emakhaya siphephile mangaka amadoda athi uma ifika ekhaya izingane sifike ikhuleke uma isesangweni kukhuluma inkukhu ithi gokoko mangaka ngeke ngaphikisana nabanye obaba bahlala emfulo sibanga indlu nomuzi ithi leli ndoda hayi nami nginawo umuzi ngithi ukuphi baba uthi awunda imfulo number 12 ngithi ya isihlala magula singakuphi isithumba nje singakuphi uthi hayi izinto eziwu12 ngithi yebo singaphi isihlala magula emzini wami sona isithumba nje singakuphi khuluma umuntu osuka kwaZulu usuka ePangeni kosakamthetho kodwa uzalelwe la eGoli ngikhulumela ukuthi bazalwane njengoba ubaba siye emakhaya asikele emakhaya siwathetha amacala obaba bethu singasuki lapha sihambe semhlanganweni sibuye size la ekhaya ungashonga ukuthi emhlanganweni ngoba nemthandazo yethu kufanele idlule kobaba bethu uma uthandaza kodwa uma ungasondelene nabo akufanele sibe ngamaNazaretha anikele ubusuku nemini uzucabanga ukuthi mhlawumbe kungcono kuya kwamsopho uyakapaka kanti indaba ekuwe ngake ngakhuluma ngolunye udaba lwensizwa semarisibhekela ngoba siyaDisemba uthi ngiliphinde ngeke ngisalifunde iBhayibheli kodwa le ncwadi bengiyibhekise komama ithi le ncwadi ifundisa wena ukuyisiminya omama bafundisa izingane ithanda abayeni babo obaba bafundisa izingane zabo inhlonipho ithi lensizwa sasibhava lapha edameni phezulu ithi ngenza umsebenzi ekhaya ngahlaba imbuzi eziwu30 ngahlaba inkomo eziwu11 kodwa impendulo ekhaya kwamnyama kakhulu ithi ngize ngahamba ngaye enkosini uNyazi ngafike nganikela ngathi baba sengihlaba imbuzi eziwu30 nenkomo eziwu30 eziwu11 kodwa ekhaya kwenzeka lutho uthi uNyazi bahlanganisa iminwe lase bethi wagcina nilubona ababili uthi ngathi baba ngaze ngibabone uthi wathi nikela khithi utheni kandunikela ucela ushemba akukhombisa abantu babili mhlawumbe sikubabaza esontweni uzudlule nje kunenkinga umsamo wakini awukho ngidabuke kodwa ke seyisikhathi khokheli kuthi umakoti uye ebhara uyobeletha uma ebuya nomzanyana wengane uzogqibaphi ngoba fanele uye endlini kwagogo ngenxa
ubaba bambembuza tsheli abonga kwaba kuba ukuthi ufikile ingane uSibanibani igama la uSibanibani ezothi mayila ihambe endleleni icosha isikhwama kuyini kubaba wayithi baba ngicosha isikhwama semali angisazi ngesigabani hayi lo izothi mayicosha isikhwama uyibonakala uyibone ngokungabuyi isespotini ithi inhlanhla ayikho inhlanhla yokuthola into yomuntu omdala lezi ingane ezalwa lapha eBhara uma ibuye eBhara umzanyana wayo unogqibaphi bomama uzothi uma uyibeka ingane emsamo iyaziwa ubani uthi umzanyana wale ngane uma uyishisela impepho uphi iziphi izalukazi ezothi lezingane yabunjwa yini lona igama oyiqambile ukuthini ngoba ingane ikhona ayisawafuni ingane zamakhosazana zithi khona amagama ezalukazi mawungathi nje ingane yakho uSarafini ithi we igama lesalukazi mina igama lami ngifuna ube uSitheni awulazi ukuthi mawuliphelelisa ukuthi hawu uSithembile cha uSitheni makumfana uthi usiyabonga hayi nayifuna ukuthi usiyaphelele lapha ngeke ngahleka bangcwele ngihlekiswa umshumayeli uNgcolosi nanga kade hlabelele ekuseni ngasho ukuthi hey umzala wayo uphuze ekhemisi wayifundisa ukubholofa ikhohliwe ukuthi lapha iseNazaretha uma sibuye kwandeni ngesabatha angazi ngesikhuluma ngani sesithinta igeneration uthi igeneration kade into ephilayo sithi uthi hayi mina ngithi opopayi izinto zakuthi zonke zingopopayi abantu abangayithandi izinto ezingenamsebenzi awujabulile kushumayeli mawusho njalo uthi wena lezi zinto ekuthi zonke wena uthi ngopopayi uthi bengingazi ukuthi makhulu ngegeneration kusho abantu abangahlangana la endleleni umbono kusho ukuthi intana yinathi ayisizi ngalutho ithi ke lesizwa ngathi mangifike ekhaya ehlahleni noma ehlathini ngezansi komuzi wakithi kwaqhamuka ikhehle kudala uthi lafike lathi mfana sesizwile ukuthi usimangalele kushela yonke lemisebenzi ekaguyenza thina besingahlangani nayo wonke umuntu wakini mayishona ushona kuleli yahlathi akayo ekhaya ngikhulumele ukuthi bangcwele ngoba uDisemba siney'nsuku ey'ncane wokuthi uma ufika ekhaya noma ngabe kawuhlabanga kodwa nje sibike phela ekhaya ukuthi ufikile noma ngabe uphethe 1000 awubeke nje emsamo endlini kagogo ushisa impepho uthi nayi insebenze engibuya nayo ungabi nemali ehla kakhulukazi abaganiwe ake siyibuke le ndaba yabaganiwe bangaka abaphusha inqola bomama bangaka abahamba nabakhwenyana bayoshopha hayi phakamisa nje isandla uthi mina umyeni wami nje angamayiphelile hayi kuba ukhishwa imalahle ngisho inkukhu inorox awuphakamisa isandla ma uba kubolile phela engikwaziyo ithe umnye umshumayeli wathi ayifuneki ehlathini ukuthi unkosikazi mayicela imali iphume etoilet imali yoyisefe etoilet iganiwe wawuyisaphi ingane yabantu lezi ifunga uyifunga eparadesi uthi umthande kubini ufona uthi awumthandi uyanqasha uyasho nabalanga usucike ubani umlilo enhlizweni yakho walolo uthando lolo uthando lwedivorce eNazaretha liphumaphi uma intathuthi sifika sithi hayi mina ngisafuna ukuqhubeka nabantu awudumele okay bukhona kuvuka nathi bashungameli khona kuvuka nathi hayi kuthiwe yamakini le ntathuthi icela ingane ngoJuly 3 months siyahlukanisa ukomshumeli dlamini ngafona ngabuza ingane bathi abangikwenze njani hayi inkosana yini engihlukanisile kwenze njani mntanami ithi inkosazana ngifonelwe zintombi ezimbili hayi amakhosazana amabili enize yangishithela ngisho isithombe
sisolwandle Cape Town siwotha sibhukuda nomyeni wami umqamela ubhekele omunye ubhekele uyangithumelela sona kwenzeka kanjani kaNsuthi la uzuyicela nje inkosazana ukuvimba bani kanti wena uyazi ukuthi kunoshekasi wakho sengenzela umhlangano udlamela feyibuze letathuzo obeyangabo ngithi mina impela ithisho angangisa ko anti ithombe nginazo kanti ufuna ukushaya inyoni engako wena ngetsheni lona kuhle ukuganwa ngomthetho wasekuhleni amen kuhle ukugana kwenkosazane nomthetho wabazali enomthetho wo anti ithi inkosi kimi lapha esitezi ngithi baba angibone emehlweni kodwa ngifuna ukuwasha amehlo ngani ithi inkosi hamba kumkhokheli akukhombise lezi ngane eyihlolwayo uthi ungakubukela konke phikhiza la emgwaqweni kubanga umsindo ngokujabulani lo kulala nonini emadokodweni nilala kumakhosazana emhlanganweni kuphi nesitholi lo msindo wasemhlanganweni ubanga ngoba nilala nini esitholi niyalini esitholi niqala nini ukukhuluma nenhlansuthi ngoba sesibone nimamaxongo loyo ngikhuluma kahle ngoba ngeyi-28 sobe sisekuhleli ku-workshop kodwa ungena umhlangano sobe sisilapha siyoqala ukusebenza yona inhlansuthi nilalaphi inhlansuthi le nhlansuthi yothaya ababuve egcwala lapha esihlahleni emgwaqweni owusitholi nenzani khona ayiphela ekhaya ema kulelo qembu kufunwani lapho siyokwenzana emzini kaNkulunkulu ngoba lapha yiko uNkulunkulu ayikho inhlansuthi la ekhaya efaka othaya ababuve efaka umqhele njengebhayilede encane lemqhelana lena ophinda ungibuke asiyifaki lo mqhele sifaka yona le kashembo wathi yokusoda emele ubaba abamfaka ongiyane sifaka lo mqhele ukuthi uma sidolisa uNkulunkulu asifonte singamaNazaretha akaphakamisa isandla umama othi mina yami ingane inkosazana igeza phambi kwami ngiyibuka isifuba ngiyibona ukuthi itshe lisesenta esiporo sesitimela aligudlukile aphakamisa isandla mawami khokheli hayi uNkulunkulu akubusise uNkulunkulu alikhumbule itshe elincane lo round uma ulibeke esenta esiporo uyalibona ukuthi sisesete uhlwa ukubona ingane yakho mayisishiso istofu ukwazi ukubona itshe elincane ulibeke esenta esiporo sengiyako mama awukwazi ukuthi ingane yakho ngaziyohlola umama ebuhleni yini wena ungakwazi ukuyibona ingane ukuthi siyigqoka isifuba nje iqukulana namanje angeke izilale phansi ingane mama uyilandele umuntu ozophumputha isenta ngokumuntu nomuntu ngishindoda inomthulu la uzujike ngapho uhlulwa yini ukubona khona isenta yengane ukuthi leliso leli seligudlukile khuluma kahle komama kithi nihluleka kanjani ngoba lapha ebuhleni kade kusho umkhokheli wathi ngiyathanda ukuhlola izingane zaseSandanezwe ayikho engithi manje ngithi ngiyayibuka ngithole phansi kwetshe kuno 50 rand nenzani bomama basemfaka u50 rand ngibuza kahle ngoba izingane zenu Human Damage sihlabele sika 237 ngisho ngoba nemithetho niyayishaya ibize lebizayo zingangani ngimile hayi ngomzini awukazi ube naso isitofu sikagesi sizisho ngamagama etofu enifunayo nifuna u6 plate nesibhekayo awukazi ube naso
awukazi ube naso ngisumeni wakho nihola imali yempesheni njani kaze nicabanga ukusihlanganisela nisipheke u6 nesibhekayo kodwa uma umkhwenyana ezocela ingane yakho uyasifuna ufuna lenkomo okuzala ngaphezulu uyokwenza njani uma ifika ingane yakhe ingana bese ngiyithuma amanzi ngithi ayokho amanzi nginike isigubhu ibuye isigubhu singenamanzi ithi siyavuza uzothini ki ithi ngithenge amanzi ngifulele isigubhu savuza uzothini wena kimi ungilokolisa ngaze ngakhipha ngisho ihepeni lo ngayithengela wena yokunwaya ikhanda nenhloko yakho Tare mbuza nje bacela ukuthi isonto alibuyele emthethweni unyazi zonke izinto uyibuyisela nayo. Amen. Isifiso sami ngifisa ethempeleni mkhokheli kube nomama abaqotho. Kube nomama abanele imizi ngifisa kube nobaba la ekhaya. Akafuneki ubaba ozothi hayi mayethu mama namhla usiya akabuyanga athi ubaba hayi awuhambe uyombheka ngale kwasisithandeka. Kwenziwani kwasisithandeka? UseyiNazaretha ingane yakhe ishayivosho. Ingane yeNazaretha ngishela ukusina kube yiNazaretha. Nawe endlini yakho kube yiNazaretha. Fundani bomama ukuthi isabatha lilungiselele njengoba siye enyangeni yomhlangano omkhulu lapho uNkulunkulu ezobe esibuka ukuthi sikhona ehleli uma kushaya isikhathi cima ngangibona ubaba ekhaya bashumayele wayithi mayibuyisa inkomo athatha ibhakede akubhunyele baqhulu noma ubhodo bawuboditha besangweni athi isabatha sengingenile yilokhu shemba afuna siyikho ngoba kufuneka sibe abantu abagulayo kuthi angibuze bobaba kuthi angibuze baba ubani wazi 7 days kaNkosikazi wakhe nomakoti wakhe phakamisisa ubani wazi 7 days kamama kakwengane yakhe nonkosikazi wakhe bomama niyawubika yini kubaba ngangibona umama mina ekhaya sengiyaniyeka ngoba nisingisa nisizwa ngangibona umama ekhaya uma kufika u7 days athatha intsoyi ayigcobe emashiyeni abhekele angayi ekitchen ningakwenza nina lokho fonela umkhwenyana wakho ukuthi namhla ngiphilile ubani uthi mina ngiyayigcoba intsoyi ngisayinela umkhwenyana wami ukuthi namhla ngiwe nesigubhu emfuleni ngathela amanzi hambe ekitchen ibhodo wena namuntu ozolimaza ibhodo koze kuphele u7 days kuyenzeka bomama yini esontweni sikhona sizokhula kanjani sohlala kanjani singakhohleli bese niphinde nitshele izingane zenu awu Shumayeli khona intombi engangiyibone ngapi kwamhlabeleni ngafonela umkhokheli wakho uyazi umkhokheli uthi umkhokheli ngicela ukubuza ukuthi awunazo yini lezi mhlophe ekhaya ngithi cha mkhokheli engiyengikwenze nengakwenza ngathi ngiyageza ngesabatha bathiwa ikhanda ligeza ngayeka insipho yomele ekhaya uthi hayi ingane yami ngifuna ngigane ikhehle kwathi kuphela amasonto amathathu ngathi ngifonela inhlathu engakhona yathi lo ngane iqashe kaGrineka ibuye e-university sindomthwala inhliziyo yami yabuhlungu ngoba umkhokheli wayengazi ngiyathanda bangcwele njengoba sisemhlanganweni inyanga enhle yokudivorce kodwa ukudivorce okuhle amen hayi la ngatseka ilanga siyakule ekhaya ngiyathanda kubaba nibe nawo amaplate enu nesipunu sakho nomenza wakho nenkomishi yakho yomhlangano hayi lokho kusekhaya okudlela nezingane futhi bomama buyelani lokho kwakwenziwa wobaba isitsha sababa isitsha sababa amen ubaba mayishiyele ingane ayithatha kumaya ithele isitsheni sayo isigeze sababa isibeke sababa yande sibeke endaweni
Yekani bomakoti ukuthi mawulethele ukudla ubiyeni wakho ufake isipunu esisodwa. Laba bakubo abaphuphuma ongabaza basemoyeni bazodlaphi bona? Bazodlaphi? Futhi yekani ukuthi mina nikwazi ukupheka, nikwazi ukupheka ihemlice. Mina njengale kwetaba sebayazi ukuthi angiyidli leyo nto le. Hemlice angiyidli. Okay, angudli mawami. Sicabana ngento eyodwa ngoba uma ukuhlafuna kubalekela amazinyo ukugunye kunjalo ukuzwa noma kusesiswini. Niyezwa Tathuli. Bengikhona ubaba ekhuluma ngayo lalela ngihambisa ukhaphe. Wathi lento esiswini ayezilutho. Awufanele mawuyindoda uya ngale ama-office kwamasipala ukhambe nephepha liphephuka uthi yikho lokho kwenza inhlanhla ukuthi ingabi nawo namandla yokuthi unkosikazi ingane sekufuneka yelanye. Basekhona nje omama bafonela